mina vele emndenini wami besingekho right. Inkosazana yona bebe right ekhaya. Ngokwemali. Yeah, because mina ngangifunda ku-NSFAS. Okay. Bona ekhaya bembhadalela bona ekhaya. Ekhaya bona ebe street bengafuni nejoli ekhaya. Because bamfunele into right for yena, bemfunela umuntu ongeza ukubahlupha. Okay. Yeah. Safunda esikoleni sa right, sayifihla into yethu. Ekhambeni kwesikhathi siqedile isikole bamsola ekhaya. Wathola umsebenzi neThekwini wasebenza wa right. Saqhubeka sajola ekubele kusuleni kwakhe wasengicela yena ngoba vele sasithandana sibambisene. Wangicela wangi-offerisha ukuthi ongenani sacela engiboleke imali yamalobolo ngiyomcela ekhaya ngoba mina amandla ngangenawo yena esebenza kahle. Ngiyanibingelela lona ababukeli beBlack Life TV kubunakubula futhi khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Mandla Zulu. Le show lesibiza ngokuthi iLove Back. So ke ubhuti wami njengoba ehleli nami la eceleni kwami kusho wena lokho ukuthi usafisa ukubuyelana no-person akade ethandana naye. Kodwa ke uzokasilandise kabanzi la behlangana khona kuze kufike ekuthenini bahlukana njengoba esela namhlanje ufisa ukuthi aphinde abuyelana naye. So ke asikasimuzwe ukuthi ingabi usiphatheleni. Sawubona. Njani mama? Kunjani? Siyaphila. Ngiright nami. Ubhuti wabathi bonke? Ubhuti waKumede. Kumede? Yeah. Ubuye kuphi ukuhlala? Ngibuya lena eMtubatuba. Ukhulele khona vele? Yeah. So la eThekwini ufike kanjani? Lana eThekwini ngifike ngokuzofunda. Oh okay. Usafunda namanje? Yebo sengaqeda. Oh usuyasebenza? Bengisazama nalapha bengakahlangananga kodwa. Yebo. All right. So ngicela ungichazele ukuthi nahlangana kuphi no-person ofisa ubuyelana naye futhi. Yebo. Ukufika la kwami eThekwini ngafika ngumuntu vele owayithola isikole. Hayi kodwa la eThekwini ngasithola duzane la edolobheni ePine Town. Okay. Mangisithola ePine Town ngafike ngafunda. eJude. Hayi ePine Town ilangeni. Oh okay. Yeah. Okay. Mangifika elangeni ngafike ngafunda khona. Ngase ngibona inkosazana ngathatheka kuyona. Okay. Sajola ngicabanga ukuthi sajola noma 3 years kodwa ekujuleni kwethu mina vele emndenini wami besingekho right. Inkosazana yona bebe right ekhaya. Ngokwemali. Yeah, because mina ngangifunda ku-NSFAS. Okay. Bona ekhaya bembhadalela bona ekhaya. Ekhaya bona ebe street bengafuni nejoli ekhaya. Because bamfunele into right for yena, bemfunela umuntu ongeza ukubahlupha. Okay. Yeah. Safunda esikoleni sa right, sayifihla into yethu. Ekhambeni kwesikhathi siqedile isikole bamsola ekhaya. Wathola umsebenzi neThekwini wasebenza wa right. Saqhubeka sajola ekubele kusuleni kwakhe wasengicela yena ngoba vele sasithandana sibambisene. Wangicela wangi-offerisha ukuthi ongenani sacela engiboleke imali yamalobolo ngiyomcela ekhaya ngoba mina amandla ngangenawo yena esebenza kahle. Okay. Yebo. Nami kwangabi right ngakumina ohlangothini lami. Kodwa umthanda. Yekakhulu. So kwenzakalani? Ngezathu sokuthi mina ngangisabela yona intokazi. Ngakhetha ukubaleka, hlihla nyomvana. Okay. Mhlambe ngabe kubo lo muntu abamkhethele yena unjani? Kwezimali. Hayi waye right kakhulu. And usisi lo ufuna ukubulala naye wayengamfuni. Wayengamthandi. Okay. Okay, so manje ke kwagcina kuphelele phi ngokuthi uhlehle nyovana ungafuni ukuthi uphinde ube naye ngesimanga sokuthi kuyofana nokuthi uzilobole yena. Ngakho mina izathu sami sokuthi ngize ngihlehle kuye ingoba ngangisaba ukuthi ekhaya bazombuka ngenye indlela uma bethola iqiniso phakathi ukuthi uyena wamboleka imali ukuze ngimlobole. Baba zoba betshela uba akuyona kanti into enavumelana. Savumelana. Kodwa mina ngayibuka izifu ngumuntu osozoba isahluleka. Umuntu onekwami ngithanda naye ngakhetha ukuthi ngibaleke. Senesikhathi singanani nahlukana? Ngicabanga ukuthi
mina iminyaka 4. yebo Kulo 4 years lo awubona mhlawumbe ngabe khona omunye umuntu asethandana naye. engaba phela khona kodwa nginalo ithemba ukuthi usengabuye ingakho umbhalele ba Black Life ukuthi bengisiza. Wena kulo 4 years wonke akekho omunye umuntu osekothandana naye. Akekho ngabe ngiqamba amanga. Manje sekuphi isizathu sokuthi uphinde ukufune futhi ukuba naye futhi? Izathu ngoba akekho omunye umuntu wesifazane engamthanda ukudlula yena. Kahle kahle ngasho ukuthi akekho omunye umuntu oreplace isikhala sakhe ngaphandle kwakhe. Okay. Kambe uthe usuyasebenza manje noma usazama umsebenzi? Bengisabamba lapha nalapha njengoba ngisho khona la bengisahlenga khona. Okay. Mhlambe ubekulandelela ngama calls noma eksendela ama text ko WhatsApp ezama ukubheka noma wanele wathula nje naye wayithulela? Wazama yini ukuxhumana nami. Kepha mina ngezathu ukuthi ngangazi nokuthi ngizomphendula ngithini ukuze imhlumeze enhlizweni ngakhetha ukuyithulela. Injani yena personality yakhe? Akaso umuntu onolaka noma uphansi mhlawumbe unesipepe kakhulu? Hayi akanaso isipepe umuntu wesifazane nje uthubekile unenhliziyo emnene. What if ukwatelile ngesenzo sakho and mhlambe akazimisele nje inhlobo nanokuthi aphinda kubone nje kwakubona nje? What if kunjalo? Angeke ngize ngimsole kodwa sesingabonisana naye sihlale phansi sikhulume sithole inxazululo yaphambili. Alright, so njengoba sinikeza inamba yakhe simtholile simcelile ukuthi asijoyine kulolu hlelo akanqabanga ukhona. So ukulungele wena ukumbona ukukhulumisana naye? Ngikulangazelele kakhulu. Ngimbizi? Yebo. Asilandela. Alright, sibabuke lapha emakhaya siphinde sinamukele kuhlelo esibiza ngokuthi i-Love Back. Nangoko usisi akanqabanga ukuthi asijoyine njengoba esela ezoyizwela ukuthi kahle kahle yini le abizelwe yona. Sizokuthola lokho ke emva kokuhamba kwesikhathi. Sawona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Uma wala hleli naye? Dlomo. Onjoba noDlomo? Ngikhabela uDinangwe. Oh, uDinangwe. Ubhuti mathi? Yebo ngiyamazi. Umazela kuphi? Umazela esikoleni sisifunda naye. Okay, mhlawumbe ngabe uyakujabulela umbona noma cha? Ngiyajabulela. Okay. Njengoba uthi nazana esikolweni ngenzeka ukuthi bekungumfundi phela nje noma mhlambe bekukhona okunye ongaphezulu enikwenzayo noba uthu? Khona ubudlelwane sayisaba nalo before. What happened? Ekhaya bebe streets. Okay. So ubhuti mina ngangitshotshana naye. So ekhaya bethanda indaba yokusonta kanje. Isonta so bengafuni ukuthi ngijule. So mina esikoleni kwahamba wakhona umuntu engimbonayo. Okay. So ngitshona nobhuti about 3 years. So ekhaya bebe selizongibhaqa. Kanti vele esontweni khona umuntu abangibonele yena. So ke mabengibhaqa so mina ngase ngidecide ukuthi ngoba ngase ngisebenza umuntu engakasebenzi ngino yodwa ngisebenza ngase ngidecide ukuthi ofanele ubhuti ashaze ovela ekhaya before banginikeze lo yamuntu esesonto. Okay, mhlambe lo wasesontweni wayemdala kakhulu kunayo noma nje umthandi nje bongamthandisisi vele? Wayekhulile yena and wayeuphasta esontweni. Okay. Inisitayela sakhe ngangingasithandi. Oh, all right. So uthe mom ofara ukuthi umnikeze imali ukuthi aye ekhaya uyithathile? Wayithatha? Azange azayithathe because wayeumuntu onamahloni so washo ukuthi wathi if abazali bakho bayathola bayongibona njengomuntu onjani. Okay. Bazongibona nje ukuthi ngisahluleki. So ngazama ukuthi ngimlandelele ngimncenga ukuthi no ngebazi bathole because imfihlo sizobalile. So wangavumelana nami wakhetha ukuthi ngena ngishiye. Ngamlandelela ngemuva ngimncenga ngama calls so wagive up ngagcina sengimiyela. So njengoba ula namhlanje ubhalile ka Black Life TV ngisibanga sokuthi usafuna ukukhulumisana nawe ekubona ke manje. So ngiyacela nje ke umophe ithuba umlalelisise usikahle kahle ufuna ukuthini kuwena. Ngicela ukukhulumisana naye. Ngiyabonga. Themba uDinangwe nje isihlangano waBlack Life. Uphatheka.
Hayi cha nginenkinga. Akunenkinga ngokwenzakala. Yebo. Ake ngiqale ngixolise ngakho konke lokhu okwenzakala phakathi kwethu. Ngizathu ukuthi ngilo muntu lo lendoda le ovele uyazi vele kwathula sasesikoleni. Mangivele nginamahloni. Le offer wanginika yona ngathathe ngaqala ngabuka isithunzi sakho ukuthi isithunzi sami nesakho angeke sisehlonipheke ngizathu ukuthi uyobukeka ezif ngumuntu wesilisa onamahloni. Ngase ngidecide ngihloniphe ngihlehla emuvana ngiyekhaya ngenza ukuthi amandla khona uzokwazi uphinde ngibuye izogcina umsebenzi bese siqhubela sagcina khona. Angazi noma usazisala ngakho ukushona. Ngiyangilalela. Manje bengibhalela aba-Black Life ngoba ngicela size la cause bengasakutholi ifonini. Angazi noma washintsha ifoni noma kwenzakalani cause ngangazi inamba yakho leyaqala. Sengashintsha inamba. Okay. But nawe ngazama ukuthi ngilo ngikushayela ungawabamba amakholi zami. Cause sasingaqhubeka wangasho ukuthi awufuni ukungilobola siqhubeke wavela wadecide ukuthi ungibalekele emva kwalokho. So manje ke nami ngakhetha ukumuva on nempilo kunemuntu esengamthola. Ngabe liphi iqhaza selithathile yena naye? Hey, sesihambile wona but uyazi ukuthi vele lo yamuntu obengikhetheleni ekhaya ngangivele ngingamthandi. Uyazi ukuthi mina ngivele ngithanda wena. Bese velile ekhaya. Yebo bese velile. Kwakuphi ukuzwa lokho? Cause izathu ukuthi mina nawe ngibe la ngoba bengicela ukuqhubeka la sagcina khona. Ngiyathembisa ukuthi ngizokwenza ngakho kusemandleni ukuthi ugcine ube unkosikazi wami. Usunawo amandla manje. Aseyela khona. Hey inkinga ake sibhekene nayo njengamanje ukuthi sisebenza kanjani nalomuntu engamuva onayo because inkinga usevele nokuvela ekhaya. Sengaba khona kuyaxoxisana. Sengaba ukuthi kuyaxoxisana so ekhayeni ngoba nami ngizozama abasekhaya ngabonisa ukuthi kuwumuntu engithanda ukuthi bovela kuyo sakuhlumulisa. Ekhaya bazoba nenkinga yazi because phela uyibona bangikhethela nomuntu kona mina nami ngimthandi because sinenkinga nje naye because akumini ngimthandayo uyena owakhetha mina. Kwakubi uzwa lokho. But ake ngithi ngingazama ukuthi ngikhulume naye ngimtshela ukuthi kwaseqaleni ngangivele ngamthandi. Awuvele ngamthandi. Angithi konke kulele kuwe mama. Khona ngasakulangazelela ukuthi kube khona empilweni yami. Yeah, nami ngajabula ukubuya kwakhe empilweni yami. Okay, kubonga ithuba. Guys, niyathandana nina. Yo, yazi bengithi nje mhlambe khona umqanzi kusafanele sibhakane nawo. Kodwa ke ngiright so sesiyathembisa ukuthi uzozama ukukhulumisana nomyeni wakho. Ngizama impela because avele ukukhulu ukuhlala nomuntu ongamthandi umbuke everyday. What if cause drama? Angikholwa ukuthi angakhoza drama. Okay. Ngokumazi kwakho angeze cause drama. Umazi kwami akayena umuntu unolaka nonomsindo. Okay. Ngiyabongela ke bhuti. Let's hope uzomphatha kahle. Mbukela bekhaya afethu uthando hlezi lukhona and uthando siyaprove njengamanje ukuthi lumanqoba ubhuti usebuyelele empelweni ngasisi and usisi uyamamkela ngezandla ezimhlophe asazi ukuthi kuzokwenzakalani ke ngomyeni wakhe obese kade evelele ekhaya lakhe kodwa ke ngiyacela ukuthi le ndaba ingapheleli la kube khona part 2 ngizocela kubaphathi just to see ukuthi nje kugcine kwenzekeni emva kokuba kade esukile la ekhaya namhlanje ngicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe ulike ushare mina ngiyamthanda kakhulu bye. It's the Black Life TV.